ungitshela ukuthi ubafuna boyi2 noma ukhetha my sister and then umntwana sozomondla kanjani. Ankinga nale yakho mangithatha ukubheka nayo uyashisa leya. Uyashisa. Oh, yeah. Manje wena So sithanda si2 kahle kahle. No thungisa nganjola. Awuyahlala. Bajola bayi2. Yeah. Mfethu unangaki wena mfethu ufuna? Mina ngina choco 2. Una 22. Yeah. Ufuna ukujola abantu abayi2. Yeah. Unabantwana abayingaki? Ngingcuse 1 feet naye lo baby mntwana. Mfethu hayi. Age yakho ayikuvumela ukuthi ubamba abantu abayi2. Kusho ukuthi naye ufuna ukummithisa ube namabhemi ama2. Watella kuyamona mfethu. Iva inhlonipho. Hayi inhlonipho Watella sandile. Masisano usikamshapa ehlisa moya. Sandile watella. Ehlisa moya. Watella. Yes, umaromvovayo mfethu. Uyabona ukuthi izenzo zakho uzumtshela phambi kwakho ukuthi mfethu